Sanibonani balaleli, sanibingelela ehlelweni lethu le-Chichi TV. Nikhuluma noNomalanga Mtaka Dlamini kulo lehlelo le-Chichi TV namhlanje. Sinodadewethu la namuhla osivakashele balaleli. Ake simuzwe asitshela igama lakhe nesibongo. Sawubona dadewethu. Sawubona dadewethu, okhulumayo uBrenda wakwaMahlangu, ngihlala eTsakani. Ngiyajabula ukuba sehlelweni. Asibonge-ke balaleli-ke, senizizwele-ke kudadewethu lo ukuthi uBrenda. Manje namhlanje sinenkulumo la dadewethu enesihloko esiyinkinga kakhulu. La khona dadewethu umuntu owumama akhulisa izingane eyedwa. Manje bengicela ukwazi ukuthi njengawe nje njengoba uwumzali ungathini kumuntu lapha ekhaya usibhekelele manje owakhulisa umntwana eyedwa. Kwenziwa yini ukuthi kuze kufinyelele ekutheni umzali owumama akhulisa umntwana eyedwa? Ngiyabonga kakhulu. Njengomama okhulisa umntwana ayedwana, nami ngomunye wabo-ke abasesibalweni. Kuya ngokuhlukahlukana kwezinto. Kukhona ukuthi mhlambe nihambe nangazwani ngenkulumo nomuntu obowunaye othandweni kanti sekuney'ngane. Kugcine kufinyelela ekuthenini uzithole sowukhulisa abantwana uwedwana. And kuba yisimo engingathi siba nzima uma kusaqala because yinto ongayijwayelanga nawe, yinto ongayazi noma uzoyimisa kanjani. Kodwa uzithole sowuphakathi kwaleso simo ekuthenini ukhulisa abantwana uyi-one. Akunamuntu mhlambe ubaba akekho akalekeleli noma akasizi. So uzithole ukuthi sowukhulisa abantwana uyi-one. Kunomuntu-ke umlaleli olalele manje njengoba sikhuluma dadewethu, othi mina ngike ngahlala nomyeni wami phakathi nendawo, phakathi kohambo lwethu kwatholakala ukuthi siyahlukana, kodwa sihlukana nje labantwana bancane, watholakala seke bakhulisa eyedwa. Lento leyo yinto esingayihlaziya kanjani komunye umuntu ohlele ekhaya, ngoba ukhona omunye umuntu manje njengoba sikhuluma othi mina ngangihlala naye kodwa kwatholakala ukuthi siyahlukana, sengitholakala sengikhulisa abantwana ngingedwa. Singathini kulowo muntu loyo? Inzima ngoba akukho umuntu othi mayelala acabanga ukuthi kusasa mina engikufisayo ukuthi ngivuke ngikhulise iy'ngane zami ngingedwa kunganamsizi eceleni kwami. Kodwa kuba yinto esizithola singaphakathi kwayo futhi singazelele singakulindelanga lokho. So kumbukela ekhaya engingakusho nje ukuthi iyahambeka le ndlela ngoba ngibe umama nami othi uma kusaqala ngiba ney'ngane kwathola ukuthi sisahlala, kwathi uma kuhamba isikhathi kwathola ukuthi akusenampilo asisahlalisani kahle. So uma kuyisimo esinjalo kuyaye kube lula ukuthi bese uhlala phansi njengomzali uyabheka ukuthi iy'ngane zami zijabule na, zisoloko zihlala sisoyi-two nobaba ngoba sisazwana. Kuye kwesinye isikhathi uthole ukuthi umama uthi ngifuna ukukhulisa iy'ngane zami ngaphakathi kwekhaya elinomama nobaba, but kumele ukuthi ubheke futhi ukuthi iy'ngane zami zijabule na ngaphakathi kwaleso simo engizifunela sona, ngoba siney'nhlelo zethu kodwa uJehova unezakhe iy'nhlelo. So kuthe uma sengihleli ngaphakathi sengibona ukuthi hhayi iy'ngane zami azijabulanga kahle, so ngabheka njengomzali ukuthi yimi umuntu ekumele ngilwele labantwana laba ngoba isimo engisithola siphila ngaphansi kwaso akusiyisimo esingathi simnandi na-for ubani. So kwakose ukuthi angikhethe-ke manje ngikhethe iy'ngane zami bese ngikhetha mina, ngoba ekugcineni iy'ngane zidinga umama ojabule, zidinga umzali okwazi ukuthi azinakekele, whether ubaba ula or akekho. Sometimes kuye kuthiwe ngesilungu, we raise kids in a happy place ubaba engekho and zikhule kube kahle, kunokuthi sifostelela ukuthi asizikhulise endaweni eyi-one kanti akunakuthula la endlini, kanti akunanjabulo la endlini. Abantwana bagcine sebangena ey'ntweni ezi-wrong ngendaba yokuthi wena umile ekutheni ngifuna ukukhulisa abantwana bami nobababo. So kubalulekile ukuthi uhlale ubheke ukuthi iy'ngane zami zijabule na ukuthi ubaba usesekhona, yize mina naye
saboni ngaselinye, mara zona zijabulela ngoba ekugcineni angisho yibo abantu esibalethe emhlabeni abayicelelanga ukuba khona, babe khona ngey'ncumo ezenziwe yimi nalo muntu. So mina nalo muntu uma singasabonisani, injabulo yabantwana ayize kucala. So yiyo nje into engayitshela umbukeli ekhaya leyo. Manje-ke kube nenkinga la kumuntu ohleli ekhaya kuthi sekahlukene nomyeni wakhe, ubaba wey'ngane. Kutholakala ukuthi manje lezo y'ngane azisawondliwa ngoba manje ubaba nomama sebehlukene. Manje kuleso simo leso ungathini nje kulesi simo kumuntu osekhaya onaleyo nkinga leyo ukuthi yebo bengihlala naye umyeni wami kodwa manje asisathandani, manje nesondlo sabantwana asisekho. Ungathini wena njengawe njengomuntu owumama kulowo muntu? Esikhathini esiningi into nje ekumele siyazi, akuvamile vele ukuthi maniphuma ethandweni ninomuntu bese kuba khona ukubambisana. Yingoba kufika la ekuthenini khona kumele ugade ukuthi lo muntu ebengiba naye ney'ngane uyingane na, ngoba zikhona iy'ngane ezingamadoda. Umuntu athi ngoba uthi awusangifuni ney'ngane uzozibona. Esikhathini esiningi kuba yileso simo leso, uzithola abomama akhulisa umntwana ayi-1 kunganamsizi eduze kwakhe. Yingoba ubaba uthe uma ngabe uthi awusangifuni, ngicela ukuthi ngihocele emuva, ngikwazi ukuthi ngiyobhekana nempilo yami, ngikwazi ukuthi ngizijabulise mina ngey'nhloso zokuthi ufuna ukulaya wena mama abantwana, ngoba kukhona abazali abangabantwana balwa izimpi zabo ngabantwana. Uyayibona? So esikhathini esiningi kube lula-ke ukuthi njengomama uzibambe ziqine. Yiso-ke isikhathi la ekumele ukuthi usondelane noJehova kakhulu ukuthi Jehova, lo hambo lolu ngicela ukuthi ube umalusi wami, uhambe nami ngoba angikwazi ukuthi ngifoste umuntu, ngoba into engiyifundile la empilweni, umuntu noma ungamfosta, umuntu noma ungamrasela kangakanani, kodwa makangafuni akafuni. Kunabazali lana bagijima ama-maintenance court, uthole ukuthi umuntu sekaze uyofaka umuntu e-court ukuthi akasaphothe abantwana ayenzeni kuze kufike nakuma-D_N_A. Mara lesikhathi nihlele emshadweni bekwezakhe ley'ngane, kodwa namhlanje ngoba seniyahlukana sekathi aseyenza i-D_N_A vele dala ngingathembi. Yingoba loyo muntu ulwa nawe ngey'ngane. Kuba yisimo esinzima futhi nesibuhlungu, kodwa nje kuyahambeka kulo hambo ngoba ekugcineni into engingayisho ukuthi umuntu angeke umtshele ukuthi ayenzeni, umuntu uzoyenza into ayifunayo ngesikhathi afuna ngaso futhi. Manje-ke ngibuze futhi la dadewethu, kuye kube nenkinga uthola ukuthi kuye umama lo osele naley'ngane, kuney'ngane zamantombazana, kuney'ngane zabafana. Manje kutholakala ukuthi makakhulisa ley'ngane lezi kuba ney'nkinga phakathi. Njengomuntu owumzali wena ungathini kumuntu okhulisa amantombazana aphinde akhulise nabafana kuzo lezo y'ngane ezingondliwa? Esikhathini esiningi kuvamile vele ngomunye wabo abazali okhulisa amantombazana, khulisa umfana. Inkinga, iphutha futhi esilenzayo thina ukuthi ngithi nguwumama nguwubaba kuley'ngane. Awukwazi ukubaba, abukaze bakhulunywa kuwubaba. Bheka lento oyibonile kuma wakhe ayiyenza ukuthi ubumama yini ey'nganeni zami, yini into engiyifisela iy'ngane zami ukuya phambili. Whether umntwana womfana noma wentombazana, angichubeke mina ngidlale i-role yami yobumama, ngingafuni ukuthi ngibe ubaba kuloyo mntwana ngoba angikazi ukuthi ukuba ubaba yinto enjani. So kuye ukuthi ngesinye isikhathi focus-a ku-role yakho ukuthi mina ngibekelwe ukuthi ngibe umama. So angibe umama-ke kuley'ngane, ngingafuni ukuthi ngidlale le role kuze kube khona isiphithiphithi sokuthi athi umntwana makangicaka womfana bese sengithi yazi ukuba ubabakho bekakhona, ngoba inzondo iyakhela lapho. Yinto ey'ncane ezenza inzondo enkulu. Uthola umntwana ukuthi athi heyi mina umama mangimfuni ngoba umamami wayethi mina ngifana nobabami or ngifuza ubabami, ngoba ibuhlungu into yabo single parent ngokuhlukahlukana kwethu singaphandle. Uthola ukuthi kukhona umama othi makabheka umntanakhe ambone ukuthi ufana nobabakhe ngayo yonke into, ajike angasamfuni umntwana.
ngendaba yokuthi usesenalesa silonda esashiywa ubabakhe. Kanti uma ubheka ukuthi mina ngabelwe ukuthi ngibe umama, ngizoba umama kule ngane, phelela lapho. Angeke ngivume ukuthi kusasa ngithi ngiwubaba, ngiwumama ngiwubaba kini, ayisebenzi leyo nto leyo. Ngiyakuzwa-ke dadewethu. Kuye kube nesinye isimo futhi uthole ukuthi umuntu useyadideka kuzo ley'ngane lezi azikhulisayo. Azifani ngokwey'nhliziyo, azifani futhi nangokwemimoya nokulalela. Manje ungathi kumuntu ohleli lapha ekhaya osibukele manje angenza njani makanaleyo nkinga efana naleyo kubantwana, indlela angaba-handle-la ngayo la bantwana ngokuhlukahlukana kwabo. Esikhathini esiningi vele iy'ngane azikaze zafana. Uthole ukuthi mhlambe enye iphansi, enye inenhlizwane enjani enjani. I believe ukuthi ku-situation enjalo ukuthi wena njengomzali kube wuwe owakha uthando kula bantwana, kube wuwe owakha i-environment e-safe, kube wuwe owakha ukubambisana ukuthi iy'ngane zami sihlala so la endlini, yimpilo yala endlini. Akunamuntu ozothi ukuthi wakabani, ukuthi kwakabani, okwethu sonke okukhona la endlini and asifundisaneni ukuthi kuko konke esikwenzayo bese siyakushera njengomndeni, uyayibona? Because ekugcineni asizali ilontuzana, sizala abantu, hhayi iy'nhliziyo. Umuntu uhamba hambe ajike, uyayibona? So ukuthi wena wenze ngokusemandleni akho ukuthi mina la endlini engikufunayo njengomzali ukuthi sibambisane. Kuba nomzali othola ukuthi mhlawumbe ukhulisa abantwana lo nobabakhe, lo nobabakhe. Angikhulisi abantwana babobaba, ngikhulisa abantwana bami. Akunababakazi bani la, la ngikhulise bami abantwana, uyayibona? So leyo nto leyo izala kubo ukuthi noma ngahamba ayephi, okusalayo akhumbule ukuthi nginabodadewethu ababheke njengabantwana bakamama, hhayi ukuthi laba akusibakababami or laba bakababami, uyayibona? Kuyaye kube i-challenge uma ifika lapho. Ukungukuthi uma ngabe ukhona loyo baba okhona owenzayo, whether uney'ngane eziyi-2 nawe or uney'ngane eyi-1 nawe, kodwa wena la endlini uma uhlala ney'ngane eziyi-3, akenze sure ukuthi uma ngabe ufuna ukuthi nizwane kuye phambili akayenze 3, angayenzeli 1. Ngoba kusasa kuzoba inkinga. Wakha inzondo ebantwaneni nobandlululo nokuhlukana ukuthi mina ubabami ungithengele ifoni, wena ubabakho akakuthengelanga, or mina ubabami namhlanje ungiphethele i-McDonald laba akayiphethanga. Mina njengomama ohlala naley'ngane ngiyoyenza njani uma kuzofika i-McDonald eyi-1? Akungcono ukuthi umuntu enze for wonke umntwana ukuthi kungazoba nenzondo ebantwaneni obakhulisa ngaphansi kophahla olukodwa. Asibonge-ke lapho dadewethu kuloko okushoyo. Manje ngicela ukubuza ukuthi kulabo baba laba abaney'ngane kodwa kutholakala ukuthi abazondli, ungathini kubo laba abahlezi abakhona emakhaya manje abasibukele abanayo leyo nkinga yokuthi bangakhoni ukuthi bondle iy'ngane? Engingakusho dadewethu ukuthi ukukhulisa umntwana akusiyimali. Ukukhulisa umntwana akusiyimali. Abanye abobaba bayaye bayibone le nto ngokuthi anginamali, or angisebenzi, or iy'nkinga zami ziningi. Kanti umntwana udinga uthando ukuze akhule, ngoba ungahlala uwumama nabantwana endlini uthole ukuthi awusebenzi, mara ukhona abantwana baze bayakwazi njengomama. Kodwa loyo ophethe imali ubaba bamnaka futhi abamfuni, yingoba imali iyaphela. Ungayithenga namhlanje i-toys, angeke alikhumbule masekana-14, ulithenga na-2 years. Kodwa uthando lokuthi ubabami ubehlezi ekhona, ukuthi nje ufike uyomlanda esikolweni ubuye naye, belinjani usuku lakho namhlanje. Inkinga ukuthi sibhekane nabo baba ekuthiwa uma bathi hhayi angisebenzi or hhayi anginamali, bese usheshela mura akasafuni ukuthi ayenze i-role yakhe njengobubaba, kanti ububaba akusiyimali. Mina njengomama akunginikezi igunya lokuthi ngithi ngilele laphaya embhedeni avuke ngo-2 ey'ntatha aphethwe isisu, akudingi 200 ukuthi ngivuke embhedeni ngiyombona ukuthi inkinga ikuphi. But abobaba bafunde ukuthi babe khona ey'nganeni zabo and bazame ngako konke okusemandleni ukuthi izimpi zami nomamakhe azingafinyeleli emntwaneni. Izimpi zami nomamakhe or nabomndeni
uyayibona, azingafinyeleli emntwaneni. Mina njengobaba ngidlala i-role yami yobubaba, ngoba umntwana akafuni into ey'ningi. Ukufika nje athi abuye esikolweni akuthole uhleli ummele umntanakho ukuthi ndoda uhambe kanjani esikolweni bathini, uyajabula, hayi baba ngihambe kahle esikolweni, upholishe lezo y'cathulo uphume uhambe. Yinjabulo emntwaneni leyo, yinto azoyikhumbula leyo ukuthi mina ubaba wayeza esikolweni uma kunama-awards, mina ubaba wayengikhapha esikolweni uma ngabe ekuseni ngihamba ngesikolweni. Uma kuna imvula bekeza azongibhebhela isikhwama ngihambe ngesikolweni ngibuye ngesikolweni, akudingi mali lokho. Asibonge-ke babukeli, naku niyazitshela udadewethu uBrenda wakwaMahlangu elibeka udaba bafowethu. Siyacela-ke kini bobaba abahlezi lapha emakhaya abangasondli ingane, ukuthenga isaka lempuphu, uthenga ushukela, uthenge insipho yokuwasha, uthenge i-Colgate, uthenge ipholishi yey'ngane, akusiko lokho kuzokwenza ukuthi ube sowubuyela emuva ngokwempilo. Akushiwo ukuthi kufuneka umholo wakho wonke. Hlepula kunowu onako umikisele iy'ngane. Zikhona iy'ngane ukuthi zidle nazo ziphile njengalezi ezinye iy'ngane. Zikhona iy'ngane nazo ukuthi zihlambuluke. Zikhona iy'ngane ukuthi zingagcwali zibe uvanzi, ezinye zigcine sezingene ey'ntweni ezingafuneki ngendaba yokuthi wena baba ubuyele emuva ngoba awusathandani nomama, awusazwani nomama, manje sowuxabene ney'ngane. Ningakhohlwa-ke balaleli ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share, niphinde nikhomente. Bolumnandi usuku lethu sisonke. Saleni kahle.